Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthangeni isimbi yo kuningi guys. Kunenye video ngosami. Angikhumbuli ukuthi inesikhathi esingakanani. Leya video ya thanks ma. Lelandela thanks ma engase ngenza ama corrections. Ngichaza into engiyikhulume kuleya video eyayiwubuhlakani by summarize abantu abaningi bathi ukuthwala ngokwabo mina ngikhuluma ngokuhlakani. Yabo ngoba sikule show sesiku season 8 umgogodla o i-viewership yale TV show yakhiwe ikhona ukuqhathanisa lokho sekubangwa manje. Angeke sithi kuyaqondana ukuthi le episode esiyibone izolo sisathi sokhuluma ngayo umsele kupost uMakhumalo. Uyayazi umsele into ayenzayo. Uyazi angazi ukuthi ngathini. Yikho kaze ngathi mina ngifuna ukubona ipost ebhalwe ubaba uMseleku ethi ufuna lo muntu owaqala iruma ngaye ku social media. O sizobona uMseleku eyikhuluma lento le TV show. Useyiphinde kaningi. Wayiphinda ngazo zonke indlela. Ngoba lento le inokuthini inokuthi ingaba yinto ezwakala iyimbi njengoba kuyiruma kodwa futhi yona lento abantu bayayibheka kule TV show ukuthi ikhona noma ayikho. Yingakho manje kazi ukuthi sibuke i-episode la mhlambe sithi hawu uMayeni ubengekho kule episode ibonakala into yokuthi i-episode iphela nama-comment athini mase ukuposta kwakhe azi ukuthi ipost azoyifaka ile ezodraw i-attention yabantu njengoba manje kukhona bamlisayo bisho namagama esingisi nani. Uyayazi lo baba into ayenzayo le ngangisho kuyoba mastermind ngangisho lokho kulo engingambona ebhala ukuthi awukwazi ukuthi ube phambi kwabantu ukhulume mhlawumbe uzoba i-role model no because wayizwa wrong into engisho ngangikhuluma mina ngale yemali yehamba ne-TV show leyo uyayazi into ayenzayo kodwa leyo bu-role modela nkosi yami endlini yakho role modela emphakathini wangakini ungaze ufune mhlawumbe abantu bako TV engizothi mhlawumbe awuyazi i-background yabo ngibalele ekutheni mhlawumbe khona omunye ophikisana nezimfundiso nangendlela mhlawumbe uMseleku akhuluma ngayo azi ukuthi lento akahambisani nayo. Ake ngithi mina isithombe se-role model esiphelele kuyingane yakho okuyingane zamakhelwane uwena ungakwenza lokho ngobani izingane noma zibuka futhi i-TV show because guys la comment sengiyikhohle kodwa ngiyayikhumbula ukuthi kwaba sengathi mhlambe ngithi izinto ezikhulunywa ubaba uMseleku ku-TV show zi-right ngangikhuluma ubu-mastermind bemali ukuthi i-TV show izibe success kusukaphi ubambe ziphi indawo yabo amakhosikazi njengoba ehlukahlukene leyo nto uyayazi ukuthi isebenzaphi kodwa ke still abantu bayabaqhathanisa bebona ukuthi bahlukene. Ngi-addressa lo we-comment ababa uMseleku ngi-addresse futhi lo wokuqhathanisa because ama-viewers eqhathanisa ukuthi ngeke kuze kuhlukane nesithembu ukuqhathanisa. Ngisho emandulo ogogo ngibona ukuthi babeqhathanisa amasimu nogandaganda nezingane futhi kuze kuthiwe isithembu sibuye sidale ukuthakatha. Angiboni ukuthi babenelisekile bonke ababekhona kuze kube nento yokuthi kuyathakathwa. Nangu uMacele mayikhuluma noSine ethi Sine ungayikhuluma izinkulumo ezilengayo ngoba mawusho izinkulumo ilenga nakho sesiyanukeka. Mina ke bengibuka ke entweni yobuhlakani ukufaka zonke lezi zinto eziyama elements of isithembu lesesidala nalesi sabe simodern.
kule TV show. Nakuba ezinye izinto siyayibona ukuthi cha niya-actor-ke kodwa senishoda nje ukuthi mhlampe nithathe i-training yabo ya-6 months ukuze okunye kubonakale kukholeka, okunye sikukholwe noma sikwazi ukuthi hhayi ngeke bento enjena yabo mase sikhuluma ngalokho. Ekubambeni-ke iy'namba ze-viewership, lento yokuqhathanisa ayikho ngaphandle iphakathi. Lento yama-fan base yakhiwe yikho ukuqhathanisa. Lento-ke iyabasebenzela bona. Ukuhlukana kwamakhosikazi engabi into eyodwa kuyabasebenzela. Sake sayixoxa futhi lento before ukuthi uMayeni benomangwa bengaba amakhosikazi abukeka sengathi kwisho awamsupport uMsiriko, kodwa iwona amakhosikazi amsupport kakhulu phakathi kwisho nangaphandle. Yabo le iyodinga ukuthi usolve u-X, usuyicabanga ukuthi phela base stage eSouth Africa bona bebezohlaliswa yini ezinye izinto zenza abantu ukuthi bekhulume manje, i-cancel culture ithini. uMayeni noMangwa bamile kuleso sikhala sokuthi-ke noma abantu bephakamelwa imimoya kodwa babuye behliswa uMayeni noMangwabi. Ngalento abanye abathi abahloniphi, kodwa mawungokuze angazi ngayichaza kanjani leyo nto idinga isingisi lesi engingasazi. Lapha-ke ubuhlakani bekuyimali kuphela, because i-role model emntwaneni wakho, kusisi wakho omncane, kuyingane eseduze nawe, uwe mawukubona-ke kuyitask enzima, mhlawumbe sekungaba ukuthi utshele iy'ngane ukuthi ayifundeke, ngoba ngempela bawumzali zibuke wena ukuthi wenza kanjani, ukuthi abantwana bafunda kuwe ngokuthini kwakho. Kodwa-ke futhi ungayisoli ngoba iy'ngane ngezinye iy'khathi ukwenze konke iyaphuma eceleni enye ingane iy'fundele yona, isi-experience impilo. Mina-ke ngicacise ekutheni angishongo ukuthi uyi-role model yabafana, ngangikhuluma ngemali, ngangikhuluma ngobuhlakani bemali. Mhlampe le nto-ke yase ikudida ngokuthi isizwe engisikhulumayo kwaba ngathi ubuhlakani lobo obukhulu engibushoyo ukuthi izimfundiso zakhe kubafana zithini. Cho, angeke ngisho kanjalo ngoba ngithi naba abakhe sibuka kubo ukuthi benza kanjani, bathini. Nakona futhi kokunye phela mase singasakhulumi ngokwe-TV kakhulu, nengane iyazonela ezinye izinto ifunde ngoba ikhula. Okunye-ke iyagqugquzelwa. I-role model ayibe lapha eduze ngomntwana. Uma ingavuki lapha eduze, mphushe encwadini afunde, ukuze zizoba khona izinto ezizomgqugquzela ekuyeni phambili. Ukuthemba abantu nathi sesibabuka nje, sesibabuka nge-TV, khona kuhamba kube nendawo enganalo iqiniso. Kuhamba kube nendawo yokuthi shuthi kwanami-ke, why mina ngifuna umuntu okude abe yi-role model yengane yami, ngibe ngikhona. Mina yiphi imizamo engiyenzayo ukushape umntwana wami abe right before ngithemba i-TV show ecorrupta mina ngimdala, ngelinye ilanga ngicasukile, ngelinye ilanga ngihappy, ngelinye ilanga ngiyinto nje, yabo, ngenxa ye-TV show. Kodwa umntwana iy'mfundiso engiyifaka kuye ngoba eseduze, ngiyazi ukuthi kumsizaphi. Yebo, i-TV inayo i-impact ngoba ngesikhathi iy'ngane ziyibuka kukhona la ezicoshayo kube yisithombe ezisigcinayo lokhu. Yingakho abantwana kuthiwa abafunde kakhulu ngoba into edevelopha umqondo womntwana yizincwadi ukunento esiyakhiwe yaba yisithombe esiphelele. Ingane lapho uyithola isiba obsessed nge-TV show okudlula iy'ncwadi zayo, uyabo. Yeni, kambe bengiqale ngithini ekuqaleni? Gazini ngiyaxolisa, ngizocela uxolo. Ya, ubuhlakani bemali evela ne-TV, i-role model makube uwe, makube umuntu eseduzane nimbonayo. Naso isikole sinabo role model baso.
Angikwazi kokunye engingakusho wegazi, kodwa futhi angikhulumele ekutheni kuyiphutha. Akulona iphutha ukubona umuntu olapha ku-TV uthi ingane ithi i-role model. Ungabe uyalandela-ke ukuthi uthi lona oku-TV uyi-role model yakhe ngobani, uzwa ngumntwana ukuthi yini ayicosha kulo muntu ambuke ku-TV, yingoba enzani, uthandani, ufundeni, usukuqhathanisa kulo ukuthi ubu-role model balo amkhetha ekude, yini ayithande ngaye nafisa ukuyifunda ngaye, or i-inspiration ayibona kulo muntu okude. Ngicela ningixolele amavidiyo amaningi ngiphendula imibuzo ngenxa yesikhathi engibuzwe yona. Bye bye.